Ngibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18 wengane zakwethu. Ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile ucofoze usubscribe like bese uphinde uphawula lapha ku-comment section ngemuva ukuthi ngikufakele nansi ividiyo kaThibela echazela abantu ngomcimbi omkhulu ozoba lapha eCarnival City eGoli ngomhla ka-22 kuMarch. Lo mculi kaMaskandi kanye igida ingoma likaKhuzani liphumele obala lapha enkundleni laphendula imibuzo yabalandeli bachazela ukuthi umcimbi uzobe ume kanjani, kanti futhi laveza ukuthi wonke umuntu wamukelekile lo mcimbi omkhulu wenkosi yamaskandi okuwuKhuzani umpoka Mpongose. Kanti-ke uThibela uveze nendaba zokuthi wonke umuntu wamukelekile lapha noma ngakuthiwa uyiliphi i-nation okanye uyi-red nation okanye uyi-blue nation okanye uyi-black nation. Wey'ngane zakwethu ngale nje ukukhuluma kakhulu-ke ake ngikuphe nansi ividiyo kaThibela umfoka Mpongose egeqa amagula echazela abantu lezi ndaba. Uzwa kahle ebhodi. Okunye-ke asikwazi ukukhuluma sikuqede la njengamanje. Bafana badonodo navyanga bakhanate nizenyokani. Siyaphila sanibona. Yebo sawubona. Yaphila phakathi bafo. Kaphila ama-Blue Nation and right. Kangabi. Nihlele nento banazwe lonke. Yaphila bhuti. Sikhona ebhodi kunjani? Yaphila. Hayi bhuti angithi nje sibonga ukuthi uzivakashela ubuzo siqalaza la ka-Talk. Likhona nje ithikithi noma uyangibingelela nje, mina ngibingelela ngethikithi manje. Awu shamba ingcwele. Umakoti njengalona ngosweet. Sengibingelelwa ngethikithi kuphela manje. Hayi ithikithi likhona umadam wathengile amathisi akhona. Hayi bafethu, hayi siyabonga. Ngicabanga ukuthi kongena manje ngoba ngiyababona abantu benyuka lapha kubantu ababukele njengamanje. Bengingakhuluma ke phambilini mhlawumbe nje ukubuyela nje emuva ngibuyekeze ukuthi bengekuningi bengizokusho la sengiyaphuma futhi khona njengamanje. Bengizotshela nje abantu abalandela lentokazi ukuthi liyabhubha ngomhla ka-22 lapha la eCarnival City. Ngeke ngana khona vele mina sengumuntu osela eGoli. Ngeke ngana khona ngiyobuka nje isimo ngavele ngabona ukuthi yonke le ndawo izobe iblue le. Liyabhubha ke bafowethu, angikwazi ukuthi ngingachaza. Into nje engisho ukuthi thenga ithikithi ufike uyibonele wena. Uzothola uKhuzani omdala, uzothola uKhuzani omusha, uzothola uKhuzani lo waqala ukumlandela ukuthi njengamanje ngithatha isinqumo sokulandela uKhuzani. Yilo zomthola lapha. Uphinde uthola omusha, uzothola yonke into. Okunye-ke wekhuba sicela labantu abangayanga bengasiphazamisi besicela live sizobe sibhizi. Nanokuthi umuntu ngoba phela laphana kuyiqiniso ukuthi kucela nje umuntu ofuna uzoba kumcimbi kuvumelekile. Nanoma ngabe uwenye nation ke it's fine. Ungaba yilowo nation yakho kodwa mawuze la eCarnival City kumele wazi ukuthi uze kuma-Blue Nation. Uma ukuthi ama-Blue Nation anomkhuba wayo awenzayo, uma eney'qubulo zawo azenzayo ama-Blue Nation, ungafili offended nakancane ngoba vele usendaweni yawo vele. Mina becela wethi bani lonto uzongidlulisela kwiqhawe bantu ukuthi njengoba sesubhobosile nje onyaka la kumhlobo wenene singaphinde sifake enye ingoma mhlawumbe noma lapha kubasuthu ngathi singahamba sibhobosa nje yabo, sibhobose kube umlando nje, sihambe siqophe umlando yabo, sime nakhona la kumhlobo wenene kodwa siqhubeke sisule futhi sihambe sofuna ukubhobosa nakosinye isiteshi, afake ingoma nakwesinye isiteshi. Lokho bengakuthokozela kakhulu nje, usaqala unyaka ungidlulisele leso sicelo sami leso kuyena. Inayifuna mina TikTok hangujwayeleni. Ibhalani manje Thibzozo mfethu. Niyangifollow la kwepanel bafethu. Abantu sakufollow. Uyifriend yami nje weThibela. Oh, ufriend. Oh friend. I'm not your friend, my friend.
Oh yeah. Hayi. Zobe iphethe intwana yakho ngayizi ikhuluma yathi isohlangana eCavern City phela. Angithi uyenyuka nje bonke nje nomakoti uzobe khona. Ngishiya imoto nje ekhaya ukuze ezokwazi ukuthi bemdrive enyuke eze lapha. Sifamily zobe sikhona yona leyo ntwana izobe ikhona. Okay. Yes. Ntwana. Hayi. Kukhona mhlawumbe la kusasele khona storms mhlawumbe udlule khona ngoba sengibuye ngathi isikhathi siyasondela mase u10 past 11. Sokhuluma ku-WhatsApp lokho angifuni ukusho lawo abantu sebebaningi kakhulu okungcono. Waze bethi ngithe. Ndoda. Mhlawumbe abakhona abasanda kungena sebengabuza something ukuthi nawe uyaphuthuma. Indaba ubani mapuyi indaba wathi. Molweni. Mina bafowethu akukho nje engakubuza ukubingelela nje. Uyaphila mfowethu? Webhuti siyaphila kunjani? Othabisa Hayi siyaphila qhawe siyaphila. Hayi siyaphila. Engadlulisa nje bafowethu cha iyasijabulisa into eniyenzayo. Niqhubeke nje kanjalo wendlovu kaKhuba. Ayithi yabona abantu bakho stops abathini. Cha bhuti hayi ukuthi ngiyak-ignore. Siyabonga kakhulu mfethu ingcomo lezo. Lezo zinto lezo yizo lezi ezisakhayo sikwazi ukuqhubeka. Sibe strong ngisho kunabantu abahleze bediliza amatshe phela kodwa siyaqhubeka sime ngoba basuke akibo bonke abantu abagxekayo babakhona abantu abafika bebe positive thina kulento esiyenzayo. So ke ngiyabona ke abantu baka Storms lapha bathena ngisekhumbini ngishayela ikhumbi. Ubani ngiyibona leyo comment. Yeah? Nice. Ubani hayi ukuthi akekho ekhumbini ayithi manje iH1 vele uma ngabe ungabuka vele ungabona sathi ekhumbini iH1 ngiyazana umkhuqa cha hayi iH1 phela nathi nje ngihlezi kuyona wazoloza njengathi khona iqhawe lapha eduzana. Hayi ngihamba ngedwa cabanga ngoba ngizoyiwasha nje bese njengamanje ngiyayithatha la sengiphuthuma ku-rehearsal bale ngizowasha. Udlulisele nalapho eqhaweni ukuthi nje liqhubeke nje njalo liqhubeke liloke nje libe yiqhawe elihle lethu esiyiqhenyayo ngalo noma kukuphi sile sithe nje up Khuba up. Hayi bhuti siyabonga. Naso Storms afowethu ngizokubona kanza kwethu ngizonibona senzoshintsha nangibangu kuba wasemnambithi manje. Baba yini. Hayi. Yebo. Cela ukuvalelisa ke nami. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.